Ngizothanda ukuthi ngibingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzeka khona eMzansi, ungakhohlwa nje ukuthi usubscribe kule channel and uphinde uclick i-bell for ama notification. So kule video namhlanje ngizokhuluma lapha indaba ethinta uNosipho naye uPastor Gwala. Sibonile ukuthi uNosipho ugcine emtshelile uPastor Gwala ukuthi ukhulelwe. Into ehlekisayo ngalolu daba ukuthi uNosipho akakhuleliswanga uye uPastor Gwala. uNosipho akafuni ukusho ukuthi ubani ubaba wengane. Andike futhi abantu abaningi bayitshela ukuthi ubaba wengane umondli. Kodwa umondli benayo uNosipho abazi bathandana, especially since uNosipho adlula kulesa simo sanjeza. And if ulibuka kuzalo ke khona nje indaba engizokulandisa yona if ukhumbula kahle. uNosipho kwabuza umondli before beyihlalele embuzo ukuthi engathini uma engaba nengane. And uNosipho khumbula washo wathi vele ufuna ukuba nomntwana, into ayifunayo nje yena umntwana. And then khumbula futhi uNosipho uthi ukwenza research ngayo lapha indabani yama sperm donor. If ubulibuka kuzalo lezi nyanga ezidlule, I hope to ikhumbula lento engikhuluma ngayo. Kodwa nje manje sinayo ngempela ianswer usahlahle ubani vele baba wengane, kodwa khumbula ke le situation le kuyona ethi ufuna ukuba nomntwana nje yena akafuni lutho, akafuni into eziningi, akafuni emjolo, ufuna umntwana. And khumbula futhi ebhizi nendaba ama sperm donor. So njengamanje asazi ngempela ukuthi ikhiphansi sahlahle vele ubani ubaba wengane, kodwa makhamba isikhathi ke sokuthola lokho makukhona nguthola ngizokuupdate. Bengifuna nje ukutshengisa elinye iside le story sakhe uNosipho. Sahlahle khumbula ukuthi wayenza research ngayo lapha indaba yawo ama sperm donor. So ngeke sazi ngempela sahlahle kwenzakalani vele, asake sabona, kodwa ke makhamba isikhathi soyithola ke answer sahlahle ubaba vele ubaba wengane lama sperms wathathephi, yonke into izohamba iphumele ubala. So bengifuna update ngaso le story. Cotho ngakhohlwa ukuthi like le video ngithi ke nje danke ngiyibongela.